Angiphinde ngibingelele bazalwane zinceku zenkosi egameni lika Jesu. Siyambonga uNkulunkulu nangale group inceke inkosi ubaba uZwane owaba nombono ukuthi bekhona. Sikholwa ukuthi ke uNkulunkulu usiza abantu abaningi through yona. Siyabonga kakhulu bazalwane. Yafisa ugcizelela ukuthi kulungiswa ibandla liyaqondiswa liyabuyiselwa restoration liyalungiselelwa liyapreparewa. Kubalekile ukuthi ke esikuzwayo sikuzwele phezulu kwaleyo understanding ukuthi this is the alignment of the church. Libuyiselwa esifundisweni esiphilileyo sika Kristu Jesu. Libuyiselwa kwiposition liqondiswa ngokwemfundiso kaKristu Jesu ngokumisa kwakhe ivangeli laphakade leli afa ngenxa yalo uba abantu bazuza ukuphila okuphakade. So ke ukulalela kwethu akube lapho noma inesizoyizwa. Uma ngabe sifunda la ama-Roma chapter 1 siqhubeka netopic ethi ukubaluleka kokwazi nokuqonda i-identity yakho. Mhlambe bazoyinikeza ithuba bacabange nje ngetopic eyodwa bayi-analyze bayiphendule left and right bayibuke ungakangeni kwi-gist of the message. Iyodwa nje itopic ukuthi the importance of understanding and knowing your identity. What is identity? Kungisiza kuphi ukwazi identity yami? Kanti yini identity? So ke sisindisiwe sizelwe kabusha. Sine identity entsha kule endala ebesiyazi yenyama. Umphostoli Paul kwabaseKorinte besibili chapter 5 verse 17 uthi uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwakuqala kudlulile sekuvele okusha. Aphinda abhale kwezinye ingxenye ethi akusekho umGreek akusekho umJuda. Kubaleke ngani ukuthi ngazi identity yami? Iqiniso lithi bazalwane kufanele ukuthi waziwe kubantu abangakwazi bese becela ukuthi sicela uzethule ukuthi ubani bese uthi angizazi. Ihlazo lelo. Sicela ukwazi, sicela usazise ukuthi wena ubani, uvelaphi, ukhona ngani la, ulindele ini, ubhekephi, bese uyasuba nempendulo uthi angizazi. Ihlazo libi kabi lelo. Into yenza ukuthi amaKristu angabe munye kulesi sikhathi ekusona angahlangani is because singamaKristu sisichaza ngendlela eziningi ezahlukene. Bese kuthi umuntu ongesiyena umKristu noma umuntu ongasindisiwe ongazelwe kabusha bese edideka. Ngithatha kuphi ke? Ngoba naloyana uthi usindisiwe naloyo uthi usindisiwe kodwa mase bezisha abafana. Loyana uyakuhlaba loyana lokhuyana lona uyakuhlaba lokhu abavumelani. Yini ezosenza ukuthi sivumelane sibe munye sibe limi lunye sibe qonda kunye sibe kwazi kunye? Ukubuyela kwi-identity yethu sesizelwe kabusha. But akulula ukuthi uyi-understand i-identity yakho usuzelwe kabusha usuyisidalwe esisha ngoba kunolwazi esinalo ngokwe-identity endala. Konakele kangaka njena iningi lethu sihambe ngempilo endala singakasindiswa. Ingoba si-understandanga ukuthi singobani singakasindiswa, asi-understand futhi iningi lethu sesisindisiwe. Ibalekile indaba ye-identity.
uma ufunda iBhayibheli izinto incwadi amavesi akhuluma afundise ngeidentity akhona kwiOld Testament akhona kwiNew Testament. Uma ufunda incwadi yeziKronike kanjalo neyamakhosi nalapha Genesis kuyavezwa lapha ukuthi emva kwezikhukhula then uNoah then namadodana akhe nomakoti bamadodana nonkosikazi kaNoah okuyibona babe u8 ababesele uNkulunkulu ebhubhisa umhlaba oqala basala bazalana banda kanjani. Kuyanikezwa lapho ukuthi ubani uvela kuphi ubani uvela kuphi ubani uvela kuphi. Lokho kusinikeza netrace ukuthi sithole ukuthi uAbraham uvela kuphi. Then mase sinoAbrahama sesinesidi sesinembewu etshalo uNkulunkulu emhlabeni phakathi kwabantu asebebaba emhlabeni futhi abasale ekhokhuleni sesithola umuntu oqala uNkulunkulu akhuluma ngaye lana ke manje okuzovela khona umsindisi wethu. Ingakho ke mawufunda kuMatthew chapter 1 uma indaba iqala lapha na kuMatthew chapter 1 kuxoxwa ngelokhuzana kuxoxwa ngolibo igenealogy kaJesu Kristu. Uverse 2 uthi uAbraham wazala uIsaka, uIsaka wazala uJakobe. Why kuNew Testament eqhamuke seqalwa ngoAbraham? Is because uAbraham lithi iBhayibheli uyise wokholwa. Right, uAbrahama wakholwa uNkulunkulu mayethi akaphuma ezweni lakubo ayezweni angalaziyo. Kanti yena uAbraham uzalwe kanjani? Mhlambe kungebe bikho la eBhayibhelini leli canonical book. Then mhlawumbe ungakuthola kuma apocryphal book. I-canon book ilencwadi leli iBhayibheli esiliphathayo. Bese kuthi apocryphal ileli iBhayibheli ehlanisa nezincwadi ezingekho kwi-canon. Khona umlando otholayo lapha. Into eyenza ukuthi lezo ncwadi ingafakwa kwi-canon ingenxa ukuthi khona izinto eziningi econfuseayo engeke nga-advise ukuthi umuntu ayihluphe nge-apocryphal mayeseyingane. Ngoba kunezinto ofuneka ezihlunge lapho ongafanele ukuthi uyithathe. So ngenkathi compile iBhayibheli leli canon uNkulunkulu ebasiza abazalwane bakwazi ukufaka izincwadi at least kungabi kuningi okuzoconfuse. Ivelaphi iconfusion entweni ekuthiwa ikaNkulunkulu. It's just because uNkulunkulu wakhuluma kubantu abahlukene ngekhathi ezahlukene ngezimo ezahlukene endaweni ezahlukene. So kwabiza ukuthi kuthathwe lo msebenzi uhlanganiswe. And uNkulunkulu wakhuluma kubantu abathile ngolimi oluthile kwabiza ukuthi kukhonyushwe lezo limi ukuze zikwazi ukuthi kutholakale umbhalo utholakale ngolimi lomuntu nomuntu kuleyo ndawo akuyona. So ke as a result khona izinto othothi ziyangena zihumsheke kabi sifakeke kabi. Iningi process eyenzakalayo andukubona ufike esiphethweni sokuthi usuphethe iBhayibheli. Kufanele wazi ukuthi nje iziningi izandla okudlula kuzona kucutshungulwa. So ke kwi-apocryphal book umlando uyaveza ukuthi uAbrahama ngenkathi ezalwa ekhaya likababa wakhe kwakhonzwa iThixo nabafowabo. So kodwa inkanyezi ngenxa ukuthi kwabantu abafundile ababefundele astrology imfundo yabezizwe school education kufundwe astrology benokuhlakanipha kwemythology then ababekwazi ukuchaza izimo zenkanyezi. So babekwazi ukusho ukuthi lenkanyezi isho ukuthini. Kunenkanyezi eyayimi maqondana nekhaya la kwaAbraham lapha ezalelwe khona eyayi symbolize ukuthi kuzelwe umuntu la ozophatha ubukhosi. Kanti kukhona uNimrod owayinkosi ngaleso sikhathi esatshwa ehlonishwa. So ke uma ngabe izazi abahlakaniphileyo the wise people, the learned, the educated, the professionals of the heathens, of the pagans, uma ngabe beyibona lo nkanyezi betshela uNimrod ukuthi hey lapha ingane ezozalwa lapha ihlukile inobukhosi kuyo
akwehlanga kahle lokho kuNimrod. So ke isho ukuthini lento na? Isho ukuthi uAbrahama ukulethwa kwakhe uNkulunkulu wayekhethiwe vele. Weza wazotshalwa uNkulunkulu. Hayi ukuthi uAbrahama wayekhetha, hayi ukuthi uAbrahama wayekholelwa. Ezalwa uAbrahama wayekhethwa uNkulunkulu, uNkulunkulu emlethe ngesizathu. Kodwa uNkulunkulu mayiletha umuntu emhlabeni akayisusi into ye free will. Inkululeko yokuyikhethela ukuthi umuntu ufuna ukwenzani. There is why uNkulunkulu ukhuluma naye athi phuma. Kwakumele ukuthi uAbraham alalele noma angalaleli. Then uAbraham walalela wakholwa. Engazi lapho yakhona uNkulunkulu wamlalela ukuthi akaphuma ezweni nasehlosheni ezweni lakubo nasehlotsheni nasemndenini wakubo. So ke ngokwenze njalo uAbrahama uNkulunkulu wathokoza. Ethokozisa ukuthi uNkulunkulu umlalelile ngoba uAbraham wayenga decide otherwise angamlaleli. Ethi ngeke ngikwazi ukuphuma ngisho umndeni wakhe ethi ngiye endaweni engayazi. But vele injongo kaNkulunkulu uAbraham azofeza icebo likaNkulunkulu. uNkulunkulu wayezoqala ilineage, wayezoqala ukhondolo noma uzalo noma ulibo lokuzalana la kuzovela khona inkosi uJesu. Ukuthi phakathi kwabantu abaphila emhlabeni funeke kube ne race egcine ubungcwele la kuzozalelwa khona inkosi engcwele enguKristu Jesu. So ngokukholwa kaAbrahama ngenxa ukuthi ulethwe uNkulunkulu, ukhethwe uNkulunkulu, watshalwa uNkulunkulu emhlabeni embewini kayise kayise kaAbrahama imbewu uma ngabe ubaba kaAbrahama etshetheni uyazala uzala umfana kanti uNkulunkulu uthathe over wafaka umoya wakhe ukuthi kuzotshaleka ingane ezothokozisa uNkulunkulu ibe nobungcwele ukuze kugcinwe ubungcwele la inkosi uJesu izozalelwa khona. So ingakho ke lapha kuMethi 1 ke kuqalwa kaAbrahama. uAbrahama kwaqhubeka kwazalwa uIsaka. Then uIsaka naye wazalwa ezalwa umama owayekade eyinyumba for 90 years. So wazalwa uIsaka naye wazala ingane embili kuphela ezingamawele ezathi mangabe zisesiswini zaqhushuza zaxabana. Then uma bekuthandazwa kubuza ukuthi kwenze njani, uNkulunkulu wayesethi kunezizwe embili elwayo ezaqala ukulwa, uIsrael noEsau. uJakobe noEsau, uIsrael noEdom, abamnyama nabamhlophe. So baqala ukulwa besesesiswini. So ke baphumela ngaphandle baqhubeka abalwa. So abayisizukulwane sika Jakobe ubabona ngebala nangesikhumba sabo, iningi labo isikhumba sabo sifine. Kanti abaka Esau babona ngebala bamhlophe, isikhumba sabo iningi labo sinenwele. So bahlukile, you can easily identify them. So ke yaqala ke lento ke ingakho namhlanje sikhuluma ilanguage khona abamhlophe nabamnyama. So umuhlanganisa abamhlophe nabamnyama njena, there's a clear distinction between black and white. Then it is easily identifiable. So ukuthi lo mnyama lo mhlophe, so akuhlangano ndlela thile. That's why isikhathini nemakhulunywa kakhulu ngomGreek nomJuda. So ke isona sizathu ke leso ke uJesu mabezozalwa ke uJesu uzalwa uJesu imbewu yavela ezulwini, umoya ongcwele uNkulunkulu uqobo wazongena esibelethweni sikaMaria. Yini uNkulunkulu enze kanjalo? Ingoba kufuneke uJesu mayezalwa azalwe ngembewu engcwele enguNkulunkulu, ngoba iseed yona ephethe ufuzo, yona ephethe igazi, yona ephethe ukuphila. So uJesu kwakufuneka abe nokuphila okungcwele, so that ezokwazi ukuthi anqobe ukuphila okungcolile okunesono okwavela ngoAdam owona ensimini yaseEden. So ke kwangasafanele ukuthi uMaria kube nendoda ezohlangana naye. Kwakubiza ukuthi isibeletho sikaMaria sibe ngcwele njalokhu wayintombi nto engazahlala nomuntu wesilisa. So that uNkulunkulu ngomoya engcwele ezofika hlale azokhanda umuntu onembewu ewumoya ongcwele, seed eyizwi kaNkulunkulu ezohlala esibelethweni sikaMaria, so that kuzophuma umuntu ongcwele negazi lakhe lingcwele
imbewu kaNkulunkulu. So ke ayikho isidi yomuntu, ngoba isidi yomuntu yiyo le eyenza ukuthi abantu bone emhlabeni, ngoba ngo-Adam wona wazala uKhayini, uKhayini wazala ukhuzana, wazala uKhayini, emva lokho wazala uAbela, nabo bazala. So umuntu mayesezalwa nje uzala usenembewu yesono, ngoba ngenkathi indoda ilala nowesifazane, then umuntu ngomthetho uphuma endodeni, then bese yohlala endlini eyisibeletho sowesifazane, la umuntu ezokhula khona azavuthwe bese ephumela ngaphandle emhlabeni. So umuntu akazalwa usifazane, umuntu uvela, yabona, uvela kowesilisa. So that's why kune sperm, lo sperm isona esiwumuntu esifike singene lapha nesibelethweni wesifazane bese kwakheka ke lo muntu ozoba inyama. So ke uJesu maye bezozalwa ke njoba kuvezwa lolu khondolo noma leliniji lena, kuveza ukuthi ke lapha ekugcineni mase kuvalwa sekuzokhulunywa ngoJesu ukuthi uyazalwa, ngithi verse 17, uMatthew chapter 1 verse 17, kukhulunywa ngomuntu wesifazane lapho uMaria, ukuthi uMaria nguyena ufike kube uJosepha, ukuthi uJoseph uzalwa uJakobe, uJakobe wazala uJoseph, uJoseph wayesizala uMaria, uJoseph washada noMaria, uMaria wazala uJesu. Akushiyo ukuthi uJesu wavela kuJoseph. So uMaria wazala uJesu. uMaria yindlu, then owayephethe isibeletho la kuzofanele ukuthi kwakhiwe khona indlu, uKristu onguNkulunkulu ongumoya ozofika ahlale lana bese kuphuma indlu uKristu azohlala kuyona ebizwa kuthiwa uJesu Kristu, lo nomzimba umuntu 100%. So kwabiza ukuthi ke ahlale ke endlini umuntu, so that ezophuma enesimo somuntu ewumuntu. So ke uJosepha akalalanga noMaria, uMaria wakhulelwa, uJosepha ongalala noMaria wazwateta, wazwazala, wazwabeletha uMaria esemthathile esewumfazi wakhe ehlena endlini, wangalala naye, wangalenza na ucansi, so that kungasondela imbewu yendoda kuwesifazane, owesifazane osethwele imbewu kaNkulunkulu kuye, ukuze ingangcoliswa imbewu kaNkulunkulu. Lobo bungcweleke bembewu kaNkulunkulu, uNkulunkulu ehlele esibelethweni sikaMaria ngomoya ongcwele, ukuze kwakhiwe inyama uJesu azohlala kuyona, uKristu azohlala kuyona, esimbiza ukuthi uJesu Kristu mayesezela umntwana esengumuntu efana nabantu emphakathini. Then kwakufuneka ukuthi ibengcwele ukuze lo Jesu ekhula igazi lakhe ligcineke lingcwele, linebuNkulunkulu bukaNkulunkulu, ukuze likwazi ukugeza abantu abanembewu yesono evele ngoAdam. So that is why kubalekile ukuthi kwazeke ukuthi uJesu ke njengoba ezalwa uMaria ke ongumuntu, uMaria uzalwa ubani, ushade noJoseph, uJosepha ozalwa ubani, kuhambe kuze kuzoqala kuAbrahama. uAbrahama ovele kanjani? uAbrahama ovele naye ngokwentando kaNkulunkulu, ngokukhetha kaNkulunkulu. So kubalekile ke lonto ke. So umuntu mangabe represent inkampani ethile, then eyodayisa inkampani ayisebenzela endaweni ethile, kufanele mayifika lapha afika ayichaza ukuthi ubani, then uthunywe yipi inkampani, umele yipi inkampani, inayiphi product eyidayisayo. So indlela oyipresenta ngayo, then kufanele uyichaze kahle ukuthi ubani, bazi ukuthi okay iproduct ethile ivele enkampanini ethile, siyazi ngeproduct ethile inkampani ethile, then singayithatha ke leyo product ngoba siyazi ukuthi inkampani evela kuyo le product iclean, siyazi quality, siyazi quality yabo, yabona, siyazi state sabo noma status sabo, something like that. So ke lento yokwazi identity yakho ukuthi uvelaphi, kusho ukuthi abantu oyakubo ufuna ukubazi, then mawuyichaza kubo bazi ukuthi wena uvelaphi, then ingabasiza yini into ozanayo, nento wena uyiyo ingabasiza yini uma usuyichazile. So njengoba ngichaza kanjena nje ukuthi uJesu esimshumayelayo, uJesu ongcwele, then owazalwa ngomoya ongcwele, uMaria wakhulelwa ngomoya ongcwele, angenanga isperm sendoda ewumuntu kuMaria, kodwa kwangena umoya ongcwele, then umoya ongcwele wafike wahlangana neqanda likaMaria laphana, then kwase kuphuma uJesu Kristu. Leli iqanda likaMaria elali laphana elahlakazeka, then ngenxa sekufika umoya ongcwele, yile lakho umzimba kaJesu.
then bese kuthi imbewu umoya ingcwele lo wafika waphahlaza iqanda, then ilana ubuKristu bukaKristu ubuNkulunkulu kaNkulunkulu ubukhona negazi nokuphila nenhliziyo yonke into ikhona, so that uJesu mayebethelwe siphambanweni kuzochitheka igazi eliclean elingcwele elingonakaliswanga yini imbewu noma isperm sowesilisa. So ke manje ke indaba la kuMateyu chapter 1 iqala kubani? Iqala ngoAbrahama. uAbrahama ke owakholwa uNkulunkulu. Lo Abrahama ke uyena ke oyimpande la kuvela khona isizwe samaJuda. Isizwe samaJuda esivela ezweni sakwaIsrayeli. Then isizwe sakwaIsrayeli, uIsrayeli igama lika Jakobe alithola kade ebambene noNkulunkulu ubusuku bonke kwaze kwabhinyika inyonga. So uJakobe sebuya kuphi? Ebuya lapha kumalume wakhe, sebuyele ekhala kubo emva kobe selokhuzile eseqeda u21 years ehle nomalume wakhe lapha. So igama elithi Israel wathola lapho. uIsrael umfowabo kaIsawu. uIsawu uzala uIsaka, Isaac. uIsaka uzala uAbrahama. So ke ngiyakweqa ke lana ke, but ama generations are divided into 3. Then first generation is from 1 to 14. Then uphinde futhi ubale omunye 14, that is second generation, then another 14 from third generation. Bese kuba ukuzalwa kabani kukaJesu Kristu. Lo mlando khona usizaphi lo mlando na? Usize ekutheni sazi ukuthi uJesu simshumele uvelaphi. Abantu insindiso njoba sesithola nje thina manje iqhamuke iqalo uNkulunkulu ngobani, so that uma kufika insindiso ngesiyona sikwazi ukuhlukanisa, uma kufika insindiso kweduka sikwazi ukuhlukanisa. So ke namhlanje insindiso ibonakala ihlanganisa, ifake kakhulu izinto zezwe zabezizwe. Indaba ilahlekephi? Indaba ilahleke ekuthenini si understand kusukela kuAbrahama, then kuze kuIsrael, kuze kuJuda, kuze enkosini uJesu, kufike kithi sisindiswa ukuthi kwaqala kanjani. So ke manje sithola insindiso mixture, because insindiso sifinyele kubantu bezizwe abangawazi lo mlando. So ke manje abantu bezizwe bafika nezinto zabezizwe bayipromoter zabazinhle, then ngenxa lokho ya corrupteka insindiso. And ucorrupteka kwensindiso phela kusho ukuthi ucorrupteka kwabantu abathi basindisiwe. Uma becorrupteka abantu abathi basindisiwe bazofufula izwi uJesu aliprofetile lokuthi baningi bathi inkosi inkosi, yabona, bayathanda ukungena ngesango elincane abantu abayahluleka, then bakwazi ukuhamba ngendlela ebanzi nesango lakhona elivulekile elibanzi, kodwa leyo ndlela ibheke ebhujisweni. Why? Is because khona izinto abangahlukani nazo abathi bona ngokwabo zi right kodwa zibe zingekho right ngokohlelo lukaNkulunkulu wensindiso. Uma uzodatisha ngoAbraham ukuthi uphile kanjani, akaphelanga intando yakhe, phila intando kaNkulunkulu. Then uIsrael akaphilanga intando yakhe, uhlupheke kabi uJakobe, umlando wakhe kwazi ongena eGibhithe uJakobe esemdala. And esefile uJakobe izulwane zakhe zakhishwa eGibhithe zawuhlupheka ehlane zakhe zobuyisele eKhenani. Uhlalo abantwana bakwaIsrael ngokulandelana kwabo bahluphekile kakhulu kuze kuzophuma inkosi uJesu. Inkosi uJesu ihluphekile. Then before inkosi uJesu izalwe abaprofeti ezweni sakwaIsrael beprofeta bahlupheka. So mase behluphela abaprofeti bebulawa beza nomyalezo kaNkulunkulu ukugcina ubungcwele bentando kaNkulunkulu, bemiyalo kaNkulunkulu, bebulawa yilabo abathanda indlela zabezizwe. NoJesu mayesezelwe nayo same story, nabapostoli same story, ibandla laqala same story. Then ke thina kufanele sibuzeke thina ukuthi ke masithi sindisiwe simi kiphi insindiso? Simi insindisweni ehamba nezwe nabantu bezwe nezinto zezwe esingahlushwa ngayo, noma simi insindisweni esuka kuAbrahama izizofika enkosini uJesu, isuke kuJesu kubapostoli besithi iBhayibheli zakho phezulu isiselo sabaprofeti nabapostoli. Abaprofeti base kwiOld Testament ezweni sakwaIsrael, abapostoli iningi labo bayinzalo kwaIsrael, iningi labo bazalwa ezweni sakwaIsrael sakwaJuda. But baletha insindiso ngenxa yokufa nokuvuka kaJesu, baletha insindiso kwase kuba nesivumelwano esisha, sasindiswa ke lapho ke esivumelwaneni esisha. But bahlushwa abantu ngoba babephila impilo engaziwa nehlukile emhlabeni.
So ke siphethe iphikithini insindiso ke. So ke manje ukuze sizikwazi ukuzicheck ukuthi siphethe iphi insindiso kufanele sizichecke ngolibo lokuzalana ukuthi sizalwa kuphi thina. Sizalwa kuJesu Kristu weqiniso owafa wavuka noma sizalwa kuJesu Kristu athi uJesu ensunzu zogcina kuba noKristu abaningi bamanga. Then sizalwa under the true foundation isisekelo kuyiso sevangeli sabapostoli nabaprofeti uJesu Kristu eyitshele igumbi noma sizalwa ngaphansi kwabapostoli nabaprofeti athi uJesu ensunzu zogcina kuba nabaprofeti abaningi bamanga. So manje kufanele sikwazi ukuyihlukanisa lapho. So ke umuntu mawuza kuye umtshela ukuthi usindisiwe, usindiswe kuliphi igospel, kuyiphi lineage, because khona ilineage yobungcwele esuka kuAbrahama kuze kuzozalwa inkosi uJesu nelineage yamanga kaSathane. Khona abantu abathi basindisiwe kodwa bephethe izinto zezwe, bephethe imkhuba yezwe. That's why abanye bayathwala bayakhendla siningi imikhuba esiyenziwayo kodwa umuntu ethi usindisiwe. And abantu bathanda izinto zezwe, bapromote indlela zezwe, ama systems of this world besindisiwe. Then kuxubene nje konke okwezwe okaNkuluNkulu kuphakathi khona egameni ukuthi basindisiwe. So manje kufanele ukwazi ukuthi kuhlukaniswe lapho. So kuhlonisa kanjani na? So kuhlonisa ngayi lineage ukuthi uphuma kuphi wena. So ke uzibona ngani futhi ukuthi uphuma kuphi? Uzobona phela ngendlela ozomukelwa ngayo emhlabeni ukuba uma uJesu esikholwa ngowe wafa wavuka ahlushwe emhlabeni engafunwanga. So ke uma wena ke uzalwe ngaye, usindiswe ngaye, ewulizwe kaNkuluNkulu kuyoba njalo ke futhi nakuwena. Uma bengamthandanga uJesu nawe ngeke bakuthande futhi. So ke bazalwane bengithi angiveze lokho zinceke zenkosi kule audio. Then mhlambe singathinta kancane nje laphana kwabase Roma chapter 11 sifunda verse 2. Beside ukuthi inkosi uJesu sesichaze kanjena laphana uMatthew chapter 1 lana ku chapter 11 kwabase Roma verse 2. uNkulunkulu akasilahlanga isizwe sakhe ayesazi ngaphambili. Kumbe anazi yini ukuthi umbhalo uthini ngoEliya ukuba umangalela uIsrayeli kuNkulunkulu ngokuthi okay ake siqale kufunda kuverse 1 bazalwane Romans chapter 11 verse 1. Ngalokho ngithi uNkulunkulu usilahlile isizwe sakhe na? Umbuzo lo. Cha nakanye ngokuba nami ngingumIsrayeli wenzalo kaAbrahama wesizwe sakwaBenjamini. Yabona leso statement bazalwane sasibaleke kakhulu. Umpostoli Paulo lana ukhuluma ubhala lencwadi ubhalela abazalwane abaseRome. Ngalesi sikhathi akakaza ahlangane nabo physically. So ubabhalela incwadi kade ayifisa ukuhlangana nabo kuba nezimo ezimvimbayo. Wazi waphoqela ukuthi abhale incwadi. Labazalwane akababhalelayo bathunjwe baphila ngaphansi kombuso wamaRoma kodwa bengabantwana bakaNkuluNkulu. Iziphi inhlanga ehlanganisa labazalwane? Abantu abangamaJuda kodwa asebesindisiwe ngokwesivumelwano esisha. Then kanye nabezizwe abangamazi uNkulunkulu ophilayo kodwa abathema beshunyazwa uJesu ophilayo nabo basindiswa. So ke la umpostoli Paul ke ukhuluma nabantu abangazani ngokubonana. Then abazana ngokuthi nje bayakholwa bazwile ngayo ukuthi ukhona usiyakholwa kade ehlupha amakholwa eJerusalem kwaJuda. Manje sebeyazi ngaye ubefisa ukubavakashela ahlangane nabo but izimo zimvimbela. And laba bantu ama groups awu2 abantu abane background yongamazi uNkulunkulu at all abaqhamuke sebethi bayakholwa ngoba sebesindisiwe. Plus nabantu akade bethi bayamazi uNkulunkulu bayazi imithetho yabo abantu bayisizwe sikaNkulunkulu kodwa bengasindisiwe amaJuda. So uma uzolalela kahle incwadi yamaRoma uyidadisha kahle ikhuluma enhlobeni embili zabantu, ikhuluma kumaJuda nakumaGreeks. So and indlela achaza ngayo umpostoli Paul since labantu akaza ahlangane nabo uyazama ukuyichaza ukuthi yena ubani. Yilokhu kubaleka kweidentity yokuzazi ukuthi ubani, so that abantu okhuluma kubo ba understand ukuthi ungubani. And I believe njoba ngikhuluma kanjena nje abantu abangaze bangibone olalela kahle ngempela noma ngisho ukuthi ngisindisiwe
yabona ngokomsebenzi wami kwi-fivefold ministry noma ngasho ukuthi ngubani ngiyazazi ukuthi ngubani noma ngasho ukuthi ngubani kodwa uzongilalela kahle usezobona ukuthi no kwi-fivefold lo ubani 2 lo ngendlela akhuluma ngayo usindisiwe egameni kaJesu ushumayela umbuso kaNkuluNkulu ushumayela ivangeli likaKristu Jesu then inhloso yakhe then mangithi uqondiswa ibandla restoration ibandla then uzo understand umuntu owaziyo so uma ukhuluma kubantu indlela ochaza ngayo uMphostoli Paul uyayichaza lana uthi cha nakanye ngokuba nami ngingumIsrayeli kukhuluma umuntu osindisiwe njalo kwenye indawo kwenye ingxenye uyasho ukuthi akusekho umGreek akusekho umJuda why Paul is it important here ukuthi uMphostoli Paul specify ukuthi yena ungumIsrayeli right ethi ngumIsrayeli owenzalo kaAbrahama ivangeli lishumayela lisuka Abrahama lapha kwi-lineage uMatthew chapter 1 from verse 1 uverse 2 wakhona uthi maqalwa okhulunywa ngolibo lokuzalwa kaJesu lapha azalwa khona kuqalwa ngoAbrahama uMphostoli Paul anaveza abantu veza uAbrahama that is very important bazalwane ukuthi ivangeli engilishumayelayo maningi amagospel akhona baningi abantu abazikhonzi kaSathane abazenza angazathi abakaKristu kanti akusibona abaKristu abamanga impi sembethe isikhumba semvu ngifuna ngicecelwe kahle ukuthi le ncwadi njengoba nizoyifunda abazana baseRome ibhalwe uMphostoli Paul osuka enzalweni kaAbrahama yes ongumIsrayeli then kwaIsrayeli izizwe zu12 mina Paul ngivele sizweni kwitribe yakwaBenjamin ukuze babe nesiqiniseko sokuthi lo muntu indlela seyichaze ngayo siyamamukela yini yabona sizomamukela ngendlela ayichaza ngayo ukuthi ngubani ngoba siyahlola asikwazi ukuthatha noma yini so ke ngikhuluma ngeimportance of knowing and understanding your identity it is very important so namhlanje bazalwane kuvele gitshele emapulpit umuntu ashumayele yabona then uhlola umuntu uyamuzwa eliphatha igama lika Jesu avula ivesi ashonelena angasho lokho kushiwo ivesi then akusho lokho kushiwo ivesi ehle pulpit ulalela ukukhuluma ubuka istep sakhe umbona ukuthi lokho kushiwa yizwi kaNkuluNkulu ngendlela yokuyiphatha komuntu osindisiwe noma ngendlela yokuyiphatha komuntu othi uyinceke kaNkuluNkulu ungumholi hola abazalwane noma ngendlela yokuyiphatha komuntu othi umntwana kaNkuluNkulu noma engesiyona inceke noma engasiyona umholi ngoba le sonke sizinceke bazalwane so impilo yakhe vele inkanti ishone lena then izwe likhuluma ilanguage ethile nami uyamuzwa ukhuluma leyo language abezizwe ba celebrate into ethile nayo uyamuzwa ucelebrate lonto kube incova dance bazalwane why akukho kwazi ukuthi identity yami ithi mina njoba ngisindisiwe then ukhokho wami uAbraham then from Abraham uIsaka uJakobe then uDavide then mathu uJesu indodana kaDavide uDavide ukhokho wami uJesu wazalwa then uJesu ezalwa uJosepha noMaria uJosepha indoda nje eyashada noMaria uMaria wazala uJesu uJoseph washada noMaria wadlala irole yokuba ufather figure lokhuzana uJoseph ekhuliseni uJesu ewumuntu uJesu ewumntwana ekhula ukuzazi athi mase ekhulile afulfill imission yakhe ayizele emhlabeni enguKristu so ke ukubaleka kokuzazi bazalwane so uyayizwa ke inceke inkosi lana uMphostoli Paul emayethi ke uyazisho naye ake seqenika amavesi uma uyifunda yonke le chapter uzothola lento ngisho ukuthi kukhulwa namaJuda lana at the same time futhi kukhulwa nabezizwe uma sifunda lapha uverse 14 uthi noma siqale kuverse 13 wona amaRoma chapter 11 ngikhuluma kini nina bezizwe yes ubhala incwadi njalo iletha la ibhalile uyaspecify abasho ukuthi ngikhuluma kini nina bezizwe yabo ubiza abazalwane manje abasindisiwe ukuthi nina bezizwe kanti kwezindawo mayisebhala ebhalela abanye uthi asingabe sabizana kanjalo ngoba akasekho umGreek akasekho umJuda singabe sabukana ngalo ndlela kunesima esiqondisa lapho nalana ke futhi kwaba seRoma kunendlela akhuluma ngayo ngesima siqondisayo ngoba umpostoli lona uyaqondisa izinto ezingaqondile ukubuyisela abantu kwiposition efunwa uNkulunkulu emiswe uKristu Jesu oyitshele kumbi the cornerstone the chief cornerstone right ngikhuluma kini kweze njengokuba mina ngingumpostoli wabezizwe ngidumisa ukukhonza kwami ukuba mhlawumbe ngingabavusela umhawu lalela ke abenyama yami ngisindise abanye kubo uthi ngikhuluma nani nabezizwe
mina ngisiyana nozizwe mina ngingumJuda mina nje bese ichaze lapha verse 2 verse 1 ngasenhle usethi ke manje indlela engikhuluma ngayo ngifuna ukuvusa umhawu kulaba abenyama yami hawu umphostoli Paul sisabukana ngenyama futhi ngoba wena futhi uthekwa baseKorinte asisakubuka umuntu ngokwenyama ngithi 1 Corinthians chapter 5 mangaphosisi then verse 16 mangaphosisi ngixolele mangikhotha kahle uthi asisayi kubuka umuntu ngokwenyama ngoba uKristu simbukile ngokwenyama but manje asisakwenzi lokho ngokuba umuntu maye kuKristu isidalwa esisha manje uyamuzwa futhi yena ukuthi uthini ke uthi lapha verse 14 ukuba mhlawumbe ngingabavusela umhawu abenyama yami ngisindise abanye kubo uyabona ukuthi manje uyazi identify yena ukuthi ungowenyama and manje uyaspecify futhi ukuthi njobe ngowenyama njena yena ungowesizwe sakwaBenjamini so ke ngiyafisa ukuthi basindiswe laba abangabakithi uyazazi ukuthi ubani identity yakho uyayiqonda ukuthi ubani futhi uyabaza abantu akhuluma kubo uyabafisela uyacacisa ukuthi ngibafisela ukuthi babe basindiswe bangabenyama yami kodwa lokho njoba ngikhuluma nani nini ngabezizwe nina bezizwe fanele nazi ukuthi mina kahle mina ngubani yabona ngingumJuda mina so ngivela kwaBenjamini ezweni sakwaBenjamini ngivela kwaIsrael mina ngumIsraeli so ngikhuluma nani nabezizwe ukuthi ni understand lento ukuthi why ngibhalele incwadi ngikhulume kanjeni ingoba ngifuna abakithi kuvuka umona kubo ngoba manje bayenqaba lento yensindiso uma bengizwa ngikhuluma nani ngensindiso ngichaza izinto ezijulile ngabo abangayiqondi mhlambe kuzovuka umhawu kubona bese nabo beyaphenduka babuye bazosindiswa that is why ke bazalwane kufanele sikhulume ngeidentity nokubaleka kwayo and uma ngabe sizokhuluma ngeidentity nokubaleka kwayo kufanele phela sina sisibuka ukuthi sisuka kuphi ingakho ke kuvela lenkulumo ke manje ukuthi ke amazulu agcina isabatha noma abantu abamnyama kungesiwona amazulu kuphela noma ngesibona abantu abamnyama kuphela noma ezinye inhlanga as long begcina isabatha labo bantu abazazi ukuthi ba uIsrael uma sebezazi ukuthi ba uIsrael kuzovela lento manje ukuthi uNkulunkulu uthembiseni ukhulumeni ngoIsrael utheni what are the prophecies concerning Israel in the last days so manje kufanele bacheck laba bantu ukuthi okay uma sinento esihlusho lento yesabatha mhlambe ngokukhuluma kanjena bengagcina manje bevukuzeka ukuthi hayi manje uIsrael thina kahle hle uNkulunkulu wayekhethe thina eqaleni njengesizwe sakhe singabakhethiwe thina ngoba mawuyifunda lencwadi lena uMaromans chapter 11 umphostoli Paul lapho uveza ukuthi nina bezizwe njoba nisindisiwe njena nina isiqu senu nempande yenu ningabasehlathini nisihlahla nina esasehlathini sasendle nani ngaphandle kombuso kaNkulunkulu ningabantu nje benyama ningabantu bezwe ofuna ukuthi baphile emhlabeni mabefa bahambe bawulahle esihogweni so ke kodwa ngenxa ukuthi uIsrael yena wayetshaliwe uNkulunkulu ngoAbrahama isiqu sabo uIsrayelini uAbrahama so isizwe sokwaIsrael bangamagatsha bayinzalo kaAbrahama uAbrahama owathokozisa uNkulunkulu ophilayo so ke uIsrael wamnqaba uJesu Kristu osindisayo so ke wakhishwa esiqwini sikaAbrahama ubani yena uIsrael amaJuda then kwase kiwe ehlathini yabona kwayogawula amagatsha then ehlathini isiqu sakhona abantu bezwe abazobhishiswa ngomlilo esihogweni then kwafika kwathathwa abantu babizwa ngamagatsha kwathathwa abantu abazalelwe esiqwini abazalelwe emvelweni yokonakala yabezizwe bathathwa bazofakwa esiqwini sikaAbrahama kwakhishwa amagatsha anqaba uJesu awuIsrael akhishelwe ngaphandle kwase kufakwa lamagatsha agawule ehlathini nina abantu bezizwe nifakelwe esiqwini ngesisoni senu yazini ukuthi impande ingcwele so ke uma ngabe nina ningabezizwe ningababukeli phela phansi labo bakwaIsrael ukuthi bayiyekile insindiso bayilahlile insindiso bese niyakhukhumala nibabukela phansi nanibone ningcono ngoba manenze njalo umusa kaNkulunkulu ukuthi anilande ehlathini azonifaka esiqwini esingcwele uma ekwazile ukukhipha amagatsha emvelo esihlahleni esitshaliwe then kangakana nini nifakelwe uma nibheda nani ningayihambi ngensindiso uNkulunkulu ayifuna ayimisile nizokhishwa nani futhi nikhishwe nilahlwe ngaphandle kade senifumene umusa kade vele ningafanele ungena
laba kade befanele ukuthi bayithola insindiso ngoba insindiso ivele ngaba amaJuda abakwaIsrayeli abazalwe ekuzeni esiqwini sikaAbrahama bakhishiwe. Uma uNkulunkulu engabanga namahloni okususa amagatsha esiqwini sawo ngamamazwi ukususa izingane kumzali wazo, then kwase kuthathwe ezinye izingane zazofakwa zanikeza umzali ongesiyona wazo ukuze ithole ukuphila kulomzali. Uma nani nibheda ke manje ningaphili insindiso ethozisa uNkulunkulu ningabezizwe nizosuswa futhi nani nilahlwe. Yini enza ukuthi abantu basuswe? Ukungazazi identity yabo. So ke uzothi usuyitholile insindiso ufumene umusa ulandwe ehlathini wafakwa esiqini ungowezizwe uphinde futhi ukhisha ubuyiselwe ehlathini. Ikhona lonto iyenzeka. So ke manje that's why kufanele sikhulume ngokubaleka kweidentity so that iphutha elenziwe amagatsha emvelo esihlahleni esitshaliwe then singalenzi lelo phutha singawenzi lawo maphutha athina esifakelwe laba bezizwe abafakelwe. Uthi ke umphusoli Paulo ngikhuluma nani nabezizwe ke lalelani qondani. So ngendlela ayichaza ngayo insindiso usiza laba bezizwe uphinda futhi usiza amaJuda angayimukelanga insindiso ukuthi nina ngomthetho insindiso yayifikile ezandleni zenu. Isiqu senu singcwele. Impande izona edonsa umsoco obungcwele bukaNkulunkulu ukhiphele esiqwini esingu-Abrahama then ukhiphele ngoba uAbrahama wakholwa bese ukhiphela kubo bonke abazokholwa emva kabantu kaAbrahama njengoba thina sisindiswe ngenkosi uJesu. Inkosi uJesu ezalo libeni lolo libhalo kuMateyu chapter 1. So ke kubalekile lokho bazalwane uma ufunda 1 Corinthians chapter 10 uqale kuverse 1 kuthiwa kunezinto ezumlando ezibhaliwe zibhalela ukuthi zisixwayise thina so that amaphutha abawenzile abantwana bakwaIsrael singawenzi thina kulesi sikhathi sethu. And uma singakwazi lokho ukuthi kwenzakalani sizophinda into sinyathele abanyathele khona kanti indaba abanyathela ke uNkulunkulu akathokoze ngayo. So khuluma ilanguage sithanda izinto abayithandayo nelanguage abayithandayo abayikhulumayo kanti bayona uNkulunkulu nathi bese sona njengabo futhi uma balahlwa nathi solahla futhi. So ukuvikela lezo zinto kumele ukuthi sikhulume ngemvelaphi kusukaphi njengamanje kufunakalani kulesi sikhathi. So uma ngabe indlela yokwenza kwethu manje ingalingisi ukulimala okwalinya lwabantu abayiSrayeli ngaphambilini kuyobe lokho kudetermine ukuthi ifuture yethu iyoba ile efuna uNkulunkulu ukuthi sibe nayo ingunaphakade. Kodwa manje uma ukwenza kwethu kulingisa ukona kwabantwana bayiSrayeli bese thina singagwemi lokho kona then ke ipresent yethu izodetermine ukuthi sizolahlwa njengabo. That will be our fate, that will be our destiny. Kuyoba ukuphela kwethu nokubhubha kwethu lokho. Ngiyabonga kakhulu ke izinceku zenkosi egameni likaJesu. Amen.